Hayibo ngena wendoda hey. Woza phakathi ngena. Hawu Sineke. Hawu wantwana manje mfowethu. Hawu. Sineke mfethu. Hlasela ngalezi zikhathi mngani mkwenze njani? Masineke mfethu. Nginenkinga ke la kuMasineke. Serious futhi nje izodala ukuthi ngidinge usizo lakho ngenye indlela. Hawu ya magic mfethu. Hawu. Inkinga yani ofuna kusize ngayo? Hey Masineke. Cha ngixolise mfethu ukufika ebusuku. Vele lolu sizo ngoludinga manje as in kusebusuku. No, kunengane yona Masineke engiyibambayo la. Manje ithe available njengamanje ngoba ihlezi ivalelekile so ingeze izongivakashela. Manje le ngane mfethu sayisaxabanela siyixabanela noSinqamu yabo. Kodwa ke wagcina ngihlulekile wagcina ithathile uSinqamu endlini yakhe ke yabo. So mase ngithi hayi ngoba isivuma ukuthi ngakwazi ukungibona indla nginayo. Uyazi ngilala nabantu ekhaya. So into engiyicela uMasineke ukuthi ungiboleke nje indlu yakho ubusuku banamhlanje nje kuphela. Ey bo magic mfethu ebusuku kanjena. Ey mina mfethu ngizolala lapha. Ey kodwa mfethu kulungile angifuni sohamba ukhuluma kumagengeni usuthini udliselwe yimina. Ngizohamba mfethu ngiyolokhozi ngiyongcingula imamba ngicuphise mfethu lapha kwesakhe mfethu ayikho inkinga. Ey Masineke ngiyabonga mfethu, ngiyabonga mfethu. Ukukuxosha nje emjondolo wakho uvume ngiyabonga mfethu. Kodwa ke kuvele le ngane yabo iwumuntu osendleni kuyimanje because ngiyinika ama directions alana yabo. Yathi ayikwazi kodwa icabanga ukuthi miyibona inamba la emnyango izokwazi ukubona vele inamba la nginegqamile. So mfethu hayi ngiyabonga mfethu. Sesingahlala nje siyilindele le ngane. Phela Masineke lo muntu asokude yabo usuka la eduze yabo. Angazi-ke noma uzoduka yini. Vele ingane yala eroundini yabona Masineke into engisho. So wena mhlawumbe uyenayo Masineke. Ngena. Ayi madoda. Sineke uyena-ke lo muntu lo. Eish. Sithando sami right? Ngiyaphila bheki unjani? Ngisacela uhlale la ubhuti lo usazosiphumela emzini wethu. Awuthi ngisondele la. Hambe kahle kodwa. Ya bheki ngihambe kahle. Hayi nami ngi-right. We Masineke uyena-ke lo ngikutshela ngayo isithandwa sami. Hayi bo magic mfethu. Intombi yami nje le. Hayi Masineke mhlawumbe uyafanisa. Hayi Masineke lo ilo ngowami-ke lo isithandwa sami-ke lesi. Intombi yami le Masineke. Magic mfethu. Intombi yami le mfethu. Jesu! Hayi Masineke mhlawumbe angazi noma unewele noma nani kodwa uma uthi ushole mhlawumbe ushiwele la hayi lo. Lo uBusi lo wakaNgiba intombi yami. Uyabona mfethu Magic usho kahle kahle mfethu uyena lo uBusi lo busisiwe Ngiba lo. Ntombi yami le. Jesu! Hayi Masineke angazi sengizothini. Into engabe uyayenza noma Masineke ukuthi uphume usidedele la endlini. Noma yazi asenze njani Masineke? Uzolento le. Ngizoshaya ngikushiyele. Mengiqeda ke musuyeza ngoba nawe uthi umuntu wakho. Mengiqeda ke musuyeza nawe uzoshaya. Kunjani lokho? Jesu! Ngeke mfowethu usho njalo. Uthi kuzoqala wena endlini yami. Ngoba phela imina efanele ngiqale. Wena uzophuma uye emnyango. Masineke ngeke phela mina ngifike necebo ngithola umuntu ukuthi available namhlanje. Wena musungitshela uzomthatha nje for free kanjalo. Cha, imina uzoshaya Masineke mengiqeda ke. Bese ke kuba ukuthi ke nawe usuyangena. Okay. Abonani musani lokho nixabana nibanga la phambi kwami. Njengamanje into ekufanele siyenze mina ngizohamba noMasineke ngihlale la endlini yakhe wena uphume ngoba awunandla ngithi understand lokho wena ngizokubona mhla unindla. Jesu! Sithanda sami. uNkulunkulu Jesu. Ayena. Fanele ahambe lona. Busi mfethu ngenza nje. Jesu! Ngibe ngiyiceleke mina. Hayi lungile hamba sobe sikubone. Masineke nawe ngikuthembile ngenze ngenziwa sona uSinqamu. Jesu! Enjoy. Bosi ngiyakuthanda, ngihlezi ngikuthanda.